Ungakafiki la, ubafu usitshela ukuthi yena wakwambamba kanye ephutheni, so uza la ngoba ufuna nilungise, 'cause njengamanje ukuncisha ngisho inkomo, kodwa akasazi isizathu. Hayi, shuthi yena uplani ukuthi eze la azonisanganela. Hawu. Shuthi nje usuke la asuke khona uzosisanganelana nani. Ngoba kusho ukuthi into azoyiqala namhlanje fanele asuke ekuqaleni akuxoxe konke aze azofika esiphethweni salento ayikhulumayo. Shuthi nje uzonidakelwa, ungiletha kumakhamera uzongidakelwa. Udakelwa nanami, udakelwa nawe bhuti. Shuthi uyasangana phela. Hey. Le nto-ke bengisho-ke bhuti wami ukuthi yena ngiyamazi ukuthi uyasangana ngekhanda, yingakho bengithe cela sisondele la. Oh, Ngibhalela lolu usufike hlelo wathi lolu mina ngiyasangana ukuze ngekhanda. sizokwazi ukuthi silungise lento, ngoba ukube sike sahlala phansi endlini mhlampe bengagcina sekulimala ngisho izinto ey'ningi. Ingakho ngithe awuthi ngimsondeze kulolu hlelo. Azobabhedela abantu. Ungasho ukuthi Uzele ngibhedela uzobhedela abantu ungasho nje. ukuthi ngibhedela abantu, ngoba Ungisusa le ndlini uzongibhedela. Akekho umuntu wesilisa othanda lento oyenza kumina. Le ukuthi nje Hey! ungatholi lutho, akekho noyedwa. Hey, Ingiphatha wena ufuna kabuhlungu ukuthola leyo. la wenza khona ngaphandle abakuniki kahle. Yabo, uthula indlela engikuthanda ngayo. Indlela engikuthanda ngayo, ngize ngakhetha ukuthi ake ngisondeze umfowethu la ukuthi ezosilungisela lolu daba lethu. Hayi, akho into ezolungiswa la. Wena bufuna ukungibonisa ney'ntombi zakho lezi ey'celizwe. Iyona Akukho into ofuna ntombi zami la. Akukho ntombi zami. Uzungiletha nje ngizobukwa yizwe lonke uzongibhedela. Thula, ubizwe yimina la. Anginandaba Ngoba kufanele naloko ukuthi mina. siyilungise le. Anginandaba kutshela. Anginandaba ukuthi ngibizwe ubani. Iyabheda Befanele lento ubatshele oyenzayo. isitori sonke. Usuzwile ukuthi umfethu ukubizele njengoba usubhizi ulwa kangaka? Ngiyaxolisa ke Usuzwile? ngilalele. Okay. Mhlampe sengibhede kakhulu. Okay sis, njengoba ula ilento engisho nje ukuthi uba futhi ufuna nilungise izinto, ngoba lo wena athandana usakujolele kanye wambamba futhi wakuyeka lokho. Animbuzi ngani ukuthi size siyaqala nje sisebenzisa ikhondomu? Awubatsheli lokho ukuthi yini eyisebenzisela ikhondomu, bese isebenzisa ikhondomu nawe? Ngizothini mina uma ukuthi wena mhlawumbe usunendoda? Nginendoda ngiyithathaphi? Ngaso sonke isikhathi Ngeke nje ngihlezi uvele ngisendlini. uqhamuke ushintshe uthi asisebenzise ikhondomu. Kulo Kodwa mfeko uyasazi obenzayo i-status ngaphandle, sami. ngithi lo mfeko Uyasazi obenzayo. angithi i-status sami. Angithi wasazi i-status sami. Okay. Baze bazobasisanganela Mhlawumbe abantu. Angilungise le nto nje mfethu from the get go. Uyafeba yini wena baba? Bafowethu, ungakuyena yini? Cha, mfethu, Ungakuyena yini bafo? mina Umbuzo omuhle. Yima bafo, umbuzo ungakuyena omuhle yini lowo, kanti? Umbuzo omuhle. Uyima bafo, ubani okubize la wena? Azwami uhle umbuzo. Ubani uba uzolungisa la? Yimina. Lo mbuzo ubuza mina akufanele ukuwuza ngoba ubuza yena. Befanele ungasilethi la. Qala. Befanele ngakulethi la ini? Yebo. Yabona ukuthi musu ukukhuluma kanje nami, wena yeso. Ngikhulume ngithini? Wena musu ukukhuluma kanje Ngikhulume nami, wena yeso. ngithini? Yeso. Ngikhulume ngithini? Baba, Ngiyakutshela wena, ngiyakutshela wena. Hamba uyobuka Ngiyakutshela wena. ey'sebeni zakho. Ngiyakutshela wena. Ngombe kanjalo hayi mina. Baba. Wena yeka lento oyenzayo wena, yes. Yeka lento oyikhulumayo, ngiyakutshela. Yeka lento oyikhulumayo. Yeah, mfethu, Angikhona. Yeka lento oyikhulumayo.